Sengibuyile kamakhelwane. Angithi uyakhumbula ukuthi sigcine sikhuluma ngendaba yokugana kukaVeronica. Ngakhumbula uVeronica lo phela wakaKhumalo, lo owashelwa indoda le ena-17. Angene-ke phela-ke manje-na-ke uNokukhanya-ke yilo wakayeni useshadile-ke manje-na-ke. Hhayi noVeronica-ke naye abona ukuthi hhayi engathi sekuyakhanya-ke, engathi naye umendo-ke wakamSeleku uzowuthola. Naku phela sekuhambe noMasawulo obekuyena yena obemseka ekutheni abe umakoti wakamSeleku. Akasekho-ke uMasawula manje-na-ke. And uMasawula wayengazwani phela noMacele. Angithi uyabona. And isizathu sokuthi uMasawula angazwani noMacele ukuthi uMasawula wayezwana nentombi kaMseleku. UVeronica enye yey'ntombi zikaMseleku. Uyabona-ke manje ukuthi ukungena kukaVeronica kaMseleku kwakungeke kusaba lula, ngoba umuntu owayezokwenza kube lula ukuthi uVeronica Khumalo angene kaMseleku uMasawula. Akasekho uMasawula. Sekusele uBeatrix Cele phela osewumesisi Mseleku. Emva kaBeatrix kwangena nanguya phela uNokukhanya. Uyabona leyo nto. Futhi phela mawusuke ugana indoda inentombi, nibange indoda, awuzwani naleyo ntombi. So uyabona-ke ukuthi noNokukhanya yeni kwayena wayengazwani noVeronica, kanti noBeatrix futhi wayengazwani noVeronica. So uVeronica wayesesenkingeni manje ngoba yena engena kaMseleku eqala ukuthandana nendoda, phela yena wafike wazwana nonkosikazi lo oseshonile. Uyabona leyo nto. Lo abantu abakhulumayo ukuthi engabe kwenzekani ezegcine eshona. Kusho ukuthi-ke lana-ke uVeronica vele acabange ngoba bathi-ke ngo-2007 wavuma indoda, waqoma indoda ngo-2007, bathi ngo-2009 wasi indoda yahamba iyolobola. Kodwa uyabona-ke makhelwane mabethi walobola, basho nje mayisuke umkhwenyane ehambile wayothi ekhaya, ngoba sike sabona nje manje kuyikhani le ndoda iyombathisa. So mawusubukisisa kahle le ndoda yahamba nje yayo mhlampe lo 500 rand wakhohlisa abazali, wathi uzobuya wathatha intombazane wayenza unkosikazi kaMseleku. Uyabona. So kusho ukuthi-ke manje uVeronica wabuka lana, wabuka wathi yazini into ezongihlalisa kahle makhelwane kuvela amabelane. Into ezongenza ukuthi ngihlale kahle kaMseleku ukuthi ngibe nomngani othile, ngoba yena besejwayele ukuthi esithenjini niba abangani. Into engenzeki makhelwane, ayenzeki leyo nto. So-ke uthe-ke uMseleku mayesethola intombi, ngoba phela emva kwakhe uVeronica waphinde wahamba wayothola intombi uPrecious Ngwabe. Yabona. So uthe uPrecious-ke mayeseyintombi, uVeronica wavele wabona ukuthi yazini angivele ngizwane noPrecious, ngoba phela umngani wami omkhulu obewulokhuzana uSindi Sawula akasekho. Lo uBeatrix akafuni noma ngibone. UNokukhanya futhi naye akangifuni. Okungcono angizwane nentombi ezolandela mina. Leyo ntombi-ke uPrecious Ngwabe-ke. Uyabona. Owathi mayesethandana naye-ke uMseleku wase bebabangani, ngoba babebona ukuthi kuzoba nzima ukungena laphayana, kungcono masingena kanye sobabili. Bazwana kanjalo-ke uVeronica benoPrecious belungiselela ukuyogana kaMseleku. Kodwa-ke into esingakhulumi ngayo ukuthi uPrecious wayevele engaseyona intombi ngoba wayesenengane
ingane yomfana. Kodwa engazi ukuthi wathi phela mayibona leli soka lakaMseleku walaxaza phansi-ke isoka yenalo ngaleso sikhathi, walandela umendo kaMseleku ngoba ayebona ukuthi kuyaganwa la kaMseleku. Uyabona, nigana nonke noma ningaba u-5 noma ningaba u-6 nonke niyagana. Wabona ukuthi yazini kungcono ngilandele umendo kunokuthi ngilandele lo. Walaxaza lelo soka lakhe-ke waba umngani noVeronica, belungiselela-ke manje ukuthi bayongena elukhuzeni emendweni wakaMseleku. Naye njalo uPrecious ukugana kwakhe kwakufana nalokhu kukaVeronica ngoba wathatha lawo masente njena indoda le kaMseleku yahamba yaya kaNgwabe yafike yathi baba, yathatha unkosikazi yamfaka ekhaya. Uyabona leyo nto, siqalwe kanjalo lesa sithembu. Uyabona, ukuqedelwa kwamalobolo nokumbathiswa nani nani kwenzeka manje makhelwane, into yamanje. UMseleku wayevela ahambe nje aye ekhweni afike athi baba, athathe unkosikazi amfake endlini, aphinde ahambe futhi ayothi baba komunye athathe unkosikazi amfake endlini, aphinde afinde athi baba, athathe unkosikazi amfake endlini. Uyabona, ukuze abe nalamakhosikazi ngoba wayebona ukuthi umelobola ukulobola kwangempela ukuthi unkosikazi amlobola amqede kwakuzothatha isikhathi lokho. Uyabona leyo nto. Okay, baba bangani kanjalo kuPrecious benoVeronica beyongena kaMseleku. Ake sibuyele kuBeatrix-ke manje noSindi, uSindi lo uMasawula. Engazi ukuthi khona i-competition ethile ababe nayo la kumyeni wabo, ngoba mawumlalelisisa kahle umyeni wabo naye unako ukuba nobuxoki obuthile, ngoba uma ekhuluma kule show yabe la kumabonakude uyaye athi okuyena yena muntu omsapothayo kuleli phupho lakhe lesithembu uMacele. Futhi uyathanda ukuthi asho athi mina ngiyazi ukuthi uMacele ngeke aze angilahle. Uyabona leyo nto, uMacele uyena i-reason ukuthi sibe kanje. Kodwa uzuyibona ukuthi le ndoda iyixoki. Uyaye futhi aye la ko-social media aphoste uSindi unkosikazi lo awasho, aphinde futhi asho same thing le ayisho uMacele ukuthi uSindi uyena muntu owaye understanda kahle amaphupho akhe esithembu, futhi uyena muntu owayezama ngayo yonke indlela yokuthi lamaphupho aphumelele, futhi uyena muntu owayethanda ukuthi kube nokuthula kaMseleku. Uyabona-ke ukuthi ngalawo mazwi nje le ndoda le iyawaqhatha amakhosikazi, ngoba kahle kahle ubani kahle kahle kuyena yena osupport iphupho lakho, ngoba phela uMacele uBeatrix yena waze wahamba waye Home Affairs wayoshintsha umshado wakhe ukuze wena uthathe lamakhosikazi. Kodwa uma usubhala la ku-social media usubhala ngalo Sindi wakho okuthiwa wayeyintandokazi yakho, usuthi uyena owayekusupport. Uyabona ukuxoka bamadoda wena makhelwane, ngoba indoda iyakwazi ukuthi uwunkosikazi wayo ihambe iyohleba ngawe entombini. Uyabona leyo nto, uyabona. Khona-ke lana umndeni owawuya khona ethuneni lakhe lo Masawulandini lo, kwathiwa-ke hhayi bazohamba nje bayobeka, uyabona iy'mbali bahlobise kanje bahloniphise. uMacele wathi cha, yena akazoya lapho ngoba nje ufuna ukuthi nje azachaze ukuthi yindaba ngani. Leyo nto iyakubonisa makhelwane ukuthi uMacele wayengazwani noMasawula. Uyabona leyo nto, babengazwani. Mina ngokubona kwami ngibona ngathi iyona indoda le eyayibenza kube ngathi bayakhompitha ndlela thile, ngoba ifike isho into ithi leyo nto uma iwuMacele uBeatrice, iphinde futhi yona leyo nto iphinde ithi hhayi kahle kahle umuntu owayengisapota uMasawula, ubuxoki bendoda-ke. Kodwa-ke wena makhelwane bonke-ke manje na-ke sebekhona la.
Uyabona leyo nto. Bakhona la egcekeni manje omakoti, uyabona njena uBeatrice uyidlalela kwakhe, kodwa kuBeatrice kuthiwa wathi yena ngeke akwazi ukuhlala lapha eGqumeni eMzumbe, ufuna yena ukuyohlala esilungwini, kuthi uyahlala-ke lapha esilungwini, kodwa laba abanye-ke njena uNokukhanya uhlala khona la eGqumeni lapho, naye futhi uVeronica uhlala eGqumeni, noPrecious uhlala eGqumeni. Izindlu ezinhle, hhayi bona bahleli kahle-ke makhelwane. Uyabona-ke makhelwane, sengizokwazi-ke manje ukuthi mengabe ngiza la ngizohleba ngala bantu, ubazi bonke ukuthi bamephi, bangena kanjani kulesi thembu lesi sakaMseleko. Uyabona-ke, so ngiyobuya-ke ngikuvakashele-ke makhelwane, sengizokutshela-ke manje ey'ningi-ke iy'ndaba ngoba ziningi iy'ndaba esibona la ku-TV.